Amahubo 49. Yizwani lokhu nonke nina bantu. Bekani indlebe nina nonke enakhileyo ezweni. Abantukazana nezikhulu, abacebileyo nabampofu. Umlomo wami uzakukhuluma ukuhlakanipha. Ukuzindla kwenhliziyo yami kuzakuba ngokuqonda. Ngizakubeka indlebe yami kuso isaga. Ngiphenye imfumbe yami ngehabhu. Bengizakwesabelani ezinsukwini ezimbi, lapha ububi babangizingelayo bungihaqa. Labo abathemba imfuyo yabo bezigabisa ngomcebo wabo omkhulu, umuntu angemhlenge umfowabo, angemnike uNkulunkulu ihlawulo ngaye. Ngokuba ukuhlengwa komphefumulo wabo kubiza kakhulu, akunakuphela nanini. Ukuba aphile njalo, angaboni ukubola. Cha, uyakubona ukuthi abahlakaniphileyo bayafa, nokuthi isiwula kanye nesiphukuphuku ziyabhubha. Imfuyo yabo bayishiyele abanye. Ukucabanga kwabo kuthi izindlu zabo zizakuma kuze kube phakade, nemizi yabo ezizukulwaneni ngezizukulwane. Amazwe abo bawabiza ngamagama abo. Kepha umuntu, nokuba enodumo, akayikuma. Ufana nezilwane ezibhubhayo. Le ndlela yabo ingubula babo. Balandelwa ngabavumela umlomo wabo. Sela. Baqhutshelwa endaweni yabafileyo njengezimvu. Ukufa kuyakubalusa. Abaqotho babuse phezu kwabo ngakusasa. Isimo sabo siqedwe yindawo yabafileyo. Bangabe besaba nandlu. Kepha uNkulunkulu uyakuwukhulula umphefumulo wami esandleni sendawo yabafileyo, ngokuba uyakungamukela. Sela. Ungesabi nxa umuntu eceba, nxa ubukhosi bendlu yakhe banda. Ngokuba ekufeni kwakhe akayikuphatha lutho. Ubukhosi bakhe abuyikwehla naye. Noma ebusisa umphefumulo wakhe esaphila. Futhi abantu bekudumisa. Ngokuba uzondle kahle. Nokho uyakuya esizukulwaneni sawoyise. Abayikubona ukukhanya naphakade. Umuntu onodumo engenakuqonda unjengezilwane ezibhubhayo.